Wemzala ngathi sekunokujwayelana kabi lapha. Mzala usungijwayela kabi kwangempela nje. Yazi ukuthi mina ngihloniphela into eyodwa la kubasikandi mina ukuthi ugangiwe. Wenza into ebehlukile edlula bonke ontanga yeni zonke izishiphi lezi. Njoba wona uzothi mina ngumkhova kaManqele mina ngakhova le into lamabhamuza ngehlathi angakhova mina. Ungijwayela kabi. Funa wazi ukuthi isigwebo nje ungijwayela kabi kwangempela nje futhi. Yabona. Nami ngivuvukele nje angithandi kodwa manje ungijwayela kabi. Ungijwayela kabi ngempela. Mina ngibhekene ney'nkinga zami ney'stress zami zepolitiki sengingomunye umhlaba. Ngikhipheni kulo mhlaba wenu. Cela ungangijwayeli kabi. Cela ungangijwayeli nje yabo kwangempela. Futhi ngizokubamba umise nomatshalo ngizokubamba. Ungijwayela kabi nje. Khonkothanani le fa distance kude ungosondela kimi wena ujwayele njalo wena sigwebo ukuthi ufike ukhuluma udoti bese ugijima kwenza amavidiyo uthi abantu abangabi serious kuyadlala uthini mawuthi kumkhathazi yena umshaya lapha oShambe wese ebaleka ethu esontweni kodwa egahlithe manje ke wena wenzani ke wena ufike wena usuke la abanumzana abafana nathi igawuzu 4 wena ngesigaba esisodwa usubona ukuthi ungabala amagabele ehlango sika baba ukuthi isihlobo sami mina nginendaba mina kunasihlobo empini